Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asike sibone isibalo sethu esizosebenza ngaso njengesibonelo. Sinolim zintathu izibonelo zethu njengobubona engikubhalele zona la esizosebenza ngazo. Sinolim lapha sino 9x to the power 7 minus 17 to the power 6 sibe no 15 square root x ezansi sino 3x power 7 sibe no 1000 power 5 minus log one base ya 2 sibe no x ophethwe futhi nakhona. Uyabona ukuthi uma usibukisisa lesibalo sakho hayi sijulile impela sona sinokuningi nje okwenzakalayo kuso futhi emva kwaloko kuzomela uqaphele ukuthi obani noma iziphi inombolo ezibheni ezithwele kakhulu ngoba noma ngabe kuthiwa kuno x squared abangaki noma kuthiwa wona lo 1000 no x ophethe bani bheka ukuthi umuphi ophethe kakhulu ngoba uwona njani uwona onwebeka kakhulu kuqala. Asiboneke ngizoyibhalela nje ngapha ngithi ulim x wethu bawuya infinity ngithi 9x noma 9 to the power x 9x to the power 7 ngase ngithi 3x to the power 7 base njengoba ngibona ngisalele ubani ngalapha u3 ngoba ngithe limit x bawuya ku infinity ngibe nobani no 3 base ngithi 3 asike dlulele ngithi 3x ophethe bani ophethe u3 base ngiba no 6x ophethe bani ophethe u4 ngithi lim x wethu bawuya kubani infinity onjani o negative ngibe nobani no 1 over 2x kuba into ezwakala kangconywana uma ukuthi ubusulandela vele sesizenzile nje ibalo ezimbalwa ezisebenza ngayo ngawo ama limits ethu no infinity. Ngibe no 1 over 2x ofana nokuthi sinobani sino 0 ofana nokuthi sino 0. Ake sibheke manje uma kuthi sizobukisisa kahle lokhu ngezansi no singayibamba ekutheni sino 4x to the power of 4 ezansi sino 250x to the power of 3 kungani siguqu noma sigoqa lokhu esigoqeli ngoba ikona okuthwele kakhulu phansi nalaphi naphezulu ngakho kuba ikona esinjani esibheka kona kuqala. Sino 4x ophethe bani u4 no 250x ophethe u3 asehle ngako la u4 over 250 times uma sithi f wethu x wethu ngase uya kubani uya infinity u4 over 250 senze njani ngawo sino x uya kubani infinity sibe no x uzosipha ba engabe kuyanciphiseka indaba yethu ya 4 beno 250 noma igoqeka khona la noma igoqeka khona la sino infinity uma ngase sithi equal ngoba ngoba uyayibona ukuthi inombolo zethu zihambe zize zingavimbeki ziyofika enambeni esingeke sizibhale la ingakho sithini sithi infinity. Uyabona ukuthi ukuba into ezilula kanjani ukwenza lezi zibalo uqaphela nje ukuthi iyiphi inombolo ethwele okukhulu kunokunye ngoba yiyo eyonwebeka kakhulu nakuqala kunezinye kalula.